Makubhlungu ngiyaxolisa mina. Angivele ngixolisele mhlawumbe ngingakasho. Uzokuthatha ukukusebenzela, ongeke ukusebenzele futhi uzokuyeka. Isimple kanjalo. Well, i-current igama lebandla base Cornerstone. Lenkonzo ngicabanga ukuthi ibinge 6. If I'm not mistaken. Kule weekend esisuka kuyo le ya. I'm not sure ibizingakhi date. Well, la bafethu ukuqala kwami ukuyibona nje ibandla lethu ayicorrent way back 2020. I think ayihostile man kuyiyo neROC uAmambo abavidorizer lapha ngendlela nje sezingene eliphezulu. Engaqala lapho kulinothisa lebandla fethu. Licula nje into emnandi for mina. Zonke ingoma zabo. Ayikho ingoma engiculele bandla engifila ngathi ngayiskipha. Ngingakayi nje nakumyalezo, i-creativity na okanye indlela nje abacula ngayo. Mhlawumbe ake ngithi ngiyasithanda istyle sabo. Number 1. Imnandi nje into ecula labafethu, effortless futhi. Inhlanzeko le inhlanzeko ihlezi on point njengoba uyibeka bafa. White la kuba white, ngizoze ngithi bese kuthiwa nimzwile ke uthe phela ngayishintsha omunye la ku comment athi nimzwile uzama ukuthi ngo-white bethu. So manje kumele ngizame indlela yokuthi ngithi hayi lo white lona yiphi indlela ehloniphekile ongasho ngayo ukuthi lo white ubona njengo-white wena. Without ukuthi ngithi mina nginayo inkinga yamehlo ngibona kahle, so indlela engibona ngayo lo white ngathi white lo. Sekumele manje uthi hayi lo white mangithi ngiyawubheka ayisebenzi leyo nto le. Ayisebenzi leyo. Yakho ngimfana lebo siyakholwa. Mayisingena la kule ndawo yesibili nithule kakhulu mafela. Nithule kakhulu. Labantu ngibathanda kakhulu ngenansika. Ukuba clean. Ba clean labantu lezo. White wabo bonke bayafana. Bonke bayafana. Ngiyayithanda le nto ba clean. Nento abayiculayo emlonyeni clean kakhulu. Angazi kanjani, angazi bayenza kanjani because zonke inkonzo engisengayibona kuzo i-current igqoka white. Ayi-one ikhona enye ikhala abayigqoka between u-green no-ink okanye. Engathi ngu-ink. Enye ikhala bayigcoka but bagcoka bafaka bafaka lo white. Lo white wabo ba clean kakhulu. Into abayiculayo emlonyeni clean. I-clean ihlangene ngizwa kahle mina.
not ichoir yonke kodwa. Not ichoir yonke. Ngizo elaborate kahle mhlawumbe. Mayisiphela video ngiyabona ngathi siphelile vele. Yeah, to be honest, namfethu bayacula laba fethu. Bayacula like the way ingoma bayiphakamisa ngakhona nendlela bayidropa ngayo imnandi. Yabona nje nebass nayo nje on point ngendlela yayo. Yabo. Indlela enyuka ngayo lapha sikho. Uzima. Yabo bayibeke nje phansi kamnandi. Then baphinde bami nayo ichuka kamnandi fethu. Yacula kudala laba fethu ngibabuka each and every time ngabe bebe ezinkonzweni. Hayi. Bayacula ayikho into engibuye ngikhale nayo. Yabo bayacula. Then ke nabo banalo soprano ke nawo. Nendlela yawo yokucula indingayi understand yabona ke angiyazi ngizokuyi mhlawumbe kunalento bafathanda ukuyilwisa hayi kunalento athanda ukuyilwisa mana ngaxolisa manje lalele mama beya hayi ngeke mfowethu naku ngifakela no bafu hayi akusintembi lengizalayo ngisho le comment mhlawumbe asiyenza uyathanda ufuna ukuyihlaba ukuthi hey vele uthi hayi awumeke kunani ezayona yabo so because ngifuna ukuthi nawo lo soprano unako kwehluka kwesoprano esibajwayele basezayona yabo so ngizama ukuthi ngisoprano wesibini lo ufika nento yawo yahlukile ezayona so ngiyalapho yilento lengikhuluma ngayo uyathanda ukuyilwisa mangabe sikhuluma ukuthi yini le yahluke mhlawumbe izayona inani kanjani so yeah otherwise no umculo wabo umnandi naye lo soprano akekho too much even though evakalayo ngalendlela yakhe avakala ngayo akekho too much I think nayo uyakhona ukublenda nengoma nje just ngendlela right ukukhipha kahle so that align nechoir angagcinishi ichoir bayedwa le uyayi controller lento ayishoyo so yeah and enye into enginotisayo kuleni video laba fethu bathi bavamise ukuba no high 10 angazi nona ukuthi niyayibona la but la kule ngoma awukho lo high 10 and sengathi mhlambi ngabagqugquzela ngithi ngathi bangake bahambe ngawo lo shumi bahamba ngawo le video mhlambi lezi high 10 abake bazibeke kancane esayidini mangabe besiya kuma performance ayikho into ebhedayo ngazo but just yazi ingoma la izwakala kahle kakhulu mangabe kungena voices ezininzi eziphakamayo ayibe busy bamnandi nje ngendlela right so ilento engizwayo la clean nje kakhulu yeah now I think being sum up to that show kahle bafu ungene nje ngingaqedi ungene ngingaqedi but yeah I think ngiyayithanda man the creativities there's imnandi izinto abayisho kune dynamic ayikho straight ingoma yabo ayikho straight so kunezinto ezimnandi ezicreative abasho uhamba nomuntu dlelo yo mnandi creativities there into bengizoyisho nami bengizokhomba lapha yala ubukhomba khona ku soprano uyacula lo sisi uyacula kamnandi ucula kahle angifuni ukumdlela umoya yikho ukuthi angakawujwayeli mina lo soprano angakawujwayela kuyangihlula ukufaka kahle kwayini because kuba usoprano la ichoir la eCorinth yabo for mina angazi ngempela angakakwazi uku-adjusta to this but hopefully ngizogcina ngikwazi but otherwise ayikho into wrong for mina yeah
nginaleyo ndawo nje kuphela, otherwise ikhwaya i-right kakhulu. Ngiyithandile ke nalento yabo yokuba clean kakhulu. Yeah, angazi mana ikhona elinye ipoint engilibalayo. Khona elinye ipoint engilibalayo, but ubungena bafu. Then it's a pity phela ngoba saba ngisho ukuphawula manje. hayibo khuluma indlela ovanga njani Uyaphawula. Ngobani bona lapha? Awuhlaziye yakho. asihlaziye Yaxolisa nje uba out of topic ukuthi it's concerning yabo. Because nabantu engicabanga ukuthi ibona engabe bayasiza ukuthi i-change, especially change right eziyona ukuthi baya understand ukuthi izolekelela more than destroy. Abantu imboli yeqani kwevideo nje siqeda ukupromote umsebenzi wabantu. So sizama by all means ukuthi lento ya digital okanye online siyiphushe ebantwini. But now I'm so sorry ukuvele ngiye nje kanje ukuthi ike yangidisturb, angisaya ku comment yabo. Sizama by all means ukuthi siye digital okanye siyisupport lento. Number 1, asihlazithi. I-disclaimer le, ngik-disclaimer right now, because I feel like phela kuze ukhulume yonke into kumele uqale but 2 khona i-comment engiyithandayo evele ifike nje ithi khona nje ngayithanda ngaxolisa ukuyiveza kanye. Yathi leya comment Msweli's analysis is top notch. He's musically educated. I love that kind of comment because now lo muntu uyaunderstand ukuthi njengoba sila umuntu uzosho indlela ezwa ngayo nomnyasha indlela ezwa ngayo. So if uthanda indlela kaMsweli focusa kuyo, if uthanda yami focusa kuyo, if uthanda kaBusakho focusa kuyo. Why kulula ukushifta iattention siyo focus entweni wrong? Mangawathandi wonke ama-comment wenu. Sifundise ke ukuthi wena uzwa kanjani. I-reaction yakho sifundise la. Ungalwi, why ulwa manje? Phela kahle kahle makubhlungu ngiyaxolisa mina. Angivele ngixolisele mhlawumbe ngingakasho. Uzokuthatha ukukusebenzela, okungeke ukusebenzele futhi uzokuyeka. Isimple kanjalo. Well, i-current igama lebandla base Cornerstone. Le nkonzo ngicabanga ukuthi being a 6, if I'm not mistaken. Le weekend esisuka kuyo le ya, I'm not sure ibizingakhi date. Well, abafethu ukuqala kwami ukuyibona nje ibandla ethiwa i-current way back 2020. I think I hostile man kuyiyo ne-ROC, uAmambo aba-Vitorizer lapha ngendlela nje sezingene eliphezulu. Engaqala lapho kulinothisa lebandla fethu. Licula nje into emnandi for mina. Zonke ingoma zabo. Ayikho ingoma engicule le bandla engifila ngathi ngayiskipha. Ngingakayi nje nakumyalezo, i-creativity na okanye indlela nje abacula ngayo. Mhlawumbe ake ngithi ngiyasithanda i-style sabo. Number 1. Imnandi nje into ecula labafethu, effortless futhi. Inhlanzeko le inhlanzeko ihlezi on point njengoba uyibeka bafu. White la kuba white, hey ngizoze ngithi bese kuthiwa nimzwile ke uthe phela ngayishintsha omunye la ku comment athi nimzwile uzama ukuthi ngo-white bethu. So manje kumele ngizame indlela yokuthi ngithi hayi lo white lona yiphi indlela ehloniphekile ongasho ngayo ukuthi lo white ubona njengo-white wena. Without ukuthi ngithi mina nginayo inkinga yamehlo ngibona kahle, so indlela engibona ngayo hey lo white ngathi white lo. Sekumele manje uthi hayi lo white mangithi ngiyawubheka ayisebenzi leyo nto le. Ayisebenzi le. And then lama shirting, I'm not sure if kune transformation ekhona because I'm seeing now ink and abanye basa lefana nespelling. So but nje
but nje bacleana bafethu ngathi bathuma kumuntu oyi-1 indlela abaqonda ngayo. So akukho mina engingakusho nje ngale bandla okuningi ngithi akukho nengathi angikuthandi okanye kanjani. So far ilona bandla ukuthi uma kuthiwa nje Korinte ngifike ngihlale so ngilalele imnandi into abayiculayo mina ngiyayizwa ngiyayithanda futhi. Hayi anginazo nje futhi nesikhala. If besikhona futhi bengizosisho ingabi ngathi mhlambe sesiyasaba hayi sisezosho mangabe mina angikhulumele mina ngisezosho nje mangabe hayi angizwa so kuwe ukuthi wena uyithatha kanjani but ngisezosho mina ukuthi ayichala ngizwa kanje nakhona ngiyobe ngisho nje indlela engizwa ngayo hayi ukuthi ngizama ukuthela inhlabathi noma kanjani yabo. Phela angeke ibe genuine if manje sawusugarcoat yabo kanti mhlawumbe abanye bayalifuna lelo qiniso njengoba ngisho kuma DM abantu bathi asihlaziye yabo. It's a pity asikona ukuthi siyahlaziya ngisuke nje ngisho indlela engizwa ngayo. So leli bandla honestly ngangidlala ngabo nje mangathi kukhona ngiyayizwa le soprano ngiyakuyibona nasey'nkundleni zokuxhumana phela mina vele ngasho ukuthi ngimaphi nayo le soprano because right now lo sise becula kahle. Angifuni ukuthi becula kahle as if akaculi kahle. Sengisho ukuthi becula le ndlela esiyijwayele meaning le yanto into eyenziwa vele nje on purpose iphasisiwe kwase rehearsing kwathiwa sifuna yona and yiyo ngathi mina last time iclass nje le ukuthi okay vele taste ethile mhlawumbe engakajwayeleki abazama ukuthi bayi implement mhlawumbe ngokuya ngoba abantu bayogcina bayi understand.